Yabo nja yami, tshele mina mfethu, umhloniphe lo muntu oqala ukumbona. Mhloniphe lo muntu oqala ukumbona empilweni yakho ngoba awumazi. Aqala ukumbona. Asikho isidingo sokuthi umthathe kancane umuntu oqala ukumbona, ngoba nakhu awumazi, kumele umthathe otherwise leyo nto ayisebenzi. Ngoba manje umuntu uma ungamazi awazi hlampe angakushintshelani, ayini angayishintsha empilweni yakho. Uqala ukumbona lo muntu wena usumthatha otherwise ukhuluma noma ikanjani, awumazi, uqala ukumbona. Ezinye izinto akumele nje uvele uzenze nje noma ikanjani. Angithi uyangithola? Nale nto yokuthi wena mfethu ulayikhazi uzolokhu uphakamisa iy'thupha uphakamisa uma uhamba estradini khulileka nje mfethu ube uwena, ube ingane ehloniphayo, ube ingane eyaziyo ukuthi inhlonipho iyini. Ungabi ingane ehamba iphakamisa iy'thupha, hamba uphakamisa iy'thupha into ongazazi. Yeka leyo nto, lezo zinto ay'funakali. Uma kuwukuthi uyazazi ukuthi uyintwana eyenza lokho, lezo zinto ziyeke. Ayisebenzi, ngeze ikusize ngalutho. Wena into engabe uyayifokhasa kuyona uma wukuthi awufundi, uhleli ekhaya ufuna itoho ube right, hhayi ukuhamba uphakamisa iy'thupha emgaqweni. Leyo nto yokuhamba uphakamisa iy'thupha ayisizi. Ungabuza noma ubani uzokutshela, ayisizi le nto yokuhamba uphakamisa iy'thupha. Yabo mina ngikutshele mfethu empilweni ayikho into engingayenzanga, ayikho. Ngisho izinto ey'wrong engazenza ey'right, azikho izinto ey'right engazenza phambilini, ngangenza izinto ey'wrong. Kodwa ngabona ukuthi no mani, uma ngifuna ukuba intwana e-grand, angihambe ngale ndlela. Ngikhethe indlela yeqiniso, indlela e-right eqondile. Angithi uyangithola? Akufunakali ukuthi uhambe uy'gaxe, uy'fake, uhambe uy'fake ey'ntweni uyintwana. Angithi uyangithola? Awuzame mfethu ukuthi uhlele impilo yakho, ubone ukuthi impilo yakho ungayilekelela ngani, yabo? Uyilungise nje ube grand. Angithi uyangithola? Le nto yokuthi manje wena mfethu uqala ukubona umuntu uzokhuluma noma ikanjani, ayisebenzi leyo nto. Ngoba lo muntu angakushintshela impilo yakho. Enye into mfethu, akumele uhloniphe umuntu ngoba umazi. Leyo nto ayenziwa. Awuhloniphi umuntu ngoba umazi and futhi umuntu awumhloniphi ngoba enemali noma ngoba enotho kunawe. Awuyenzi leyo nto. Inhlonipho nje inhlonipho, iyafana, i-equal. Kuwona wonke umuntu inhlonipho iyafana. Tshele-ke mina mfethu uma kuwukuthi kanjalo. Uma ngabe ungahloniphi, awuhloniphi. Awukwazi ukuthi ungahlonipha umuntu onemali ebese mina engingenamali ungithathe otherwise, kushuthi awuhloniphi. Inhlonipho awunayo. Yazi le engishoyo? Ezinye izinto kuley'ntwana ey'khulayo into engiyibheka kakhulu is kulama-2000 lawa nje akhulayo, inhlonipho ayikho. Yazi mfethu unokuhlangana nentwana ibhema ugwayi noma ibhema izolo, insangu. Imile emakuleni, uzoshopha la. Khona nomuntu omdala la, khona umama, khona ubaba, abantu abahloniphekile laba engikhuluma ngabo, bamile la. Le ntwana esikhundleni sokuthi ithi ukulinda kancane-ke noma ihloniphise, ithi ukuthi nje baze baqede ukuthenga la bantu ngoba akuyona indawo yokubhema emakuleni, indawo yokuthi sizothenga wonke umuntu. Inhlonipho-ke ila oyibona khona, ila evela khona. Okay, umuntu omdala uqhamukile, uma evela umuntu omdala awuthi phela ngibeke la eceleni, yabo? Noma ngingasho unqake intuthu noma ngiyitsebe, ngikhombise ukuhlonipha, ngiyivale leyo nsangu noma ugwayi, ngiwubeke until behamba labo mama noma ngishintshe i-position engikuyona. Uma ngibona ukuthi oh la angisakhoni ukukhululeka, ngiyashifta, ngiya ngale, ngiyoshaya ugwayi wami, ngiyaqeda, ngiyahamba. Uyabuka? Hhayi le nto yokuthi naba abantu abadala balokhu beqhamuka badlula phambi kwami. Abantu abadala laba abakukhulisile njengomfana. Abantu abadala laba abebe nawe nomndeni wakho, bekulekelela nawe ukuthi njengomntwana, ukuthi babengakuphi imali noma babengakuphakeli akusho lutho lokho, kodwa babekulekelela ngobani? Ubuphila nabo emphakathini kushuthi bebekuvikela ngoba ayikho into embi ebingakwehlela bekhona. Bakukhulisile, yabo?
ukhuliswe isona isigodi sendawo leso okhulele kusona. Manje asikho isidingo sokuthi wena mfethu, uyangithola into engishoyo, uma ubona umuntu omdala uzophafuza ugwayi, phafuza ugwayi, bashunqisele ngentuthu yagwayi, insangu, bashunqisele abantu abadala. Leyo nto ayikho right, akuyona into ephusile leyo. Mina ngizokutshela iqiniso, yabona uma ngabe uyingane, ingane iyamhlonipha umuntu omdala. Uma ngabe uyingane nje, angikhathalele ukuthi uyingane yakabani, kini ni-rich, ninemali, uyingane yakabani, umuntu omdala uyahlonishwa. Umuntu omdala uhlonishwa ngisho engenalutho. Umhloniphe umuntu omdala ngisho engenalutho. Umuntu omdala uyahlonishwa. Le nto yokuthi iy'ngane zamanje zikuhlonipha ngoba unotho, uma ungenalutho ubizwa nangegama kuley'ngane zamanje. Uhlangane nengane ikutshele ukuthi, hey Grootman, uyabona mina angiy'shaya ngazo zonke lezi zinto, mina ngiyindoda ewukanje kanje kanje. Ngisho ukuthi hayi bo, ungitshela ukuthi yena ubani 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 ubani, ungikhiphela izandla. Ezinye zezinto bafethu ekumele siy'khulume ngampela ngala bafana abakhulayo, bay'gweme. Ezinye izinto ekumele siy'gweme ngampela lezo bafethu, uyangithola. Nale nto yokungena ebugebengwini, ungene ube isigebengu nje uze uzishixe ebugebengwini, ayilungile leyo nto. Asizameni bafethu ukuthi siphile ngeqiniso, ngiyacela siphile nje ngeqiniso. Kulaba futhi laba abakhulayo ama-2000, akwaliwe. Ungaphuza utshwala wenze yonke into, uphuze wenze yonke into oyifunayo, akwaliwe. Kodwa ngiyacela aniy'qoqe, nihloniphe abantu abadala. Inhlonipho umphako ongaboli. Inhlonipho uwona khiye okuvulela iminyango ekade ivalekile. Iminyango ongakhonanga ukuyivula ngemfundo, inhlonipho ifike ikuvulele leyo mnyango. Iminyango ongazange ukhone ukuyivula phambilini, ngenhlonipho iyodwa ikubeke laphaya, ukuhlalise nabantu owawungay'tshela ukuthi uyohlale nabo. Inhlonipho-ke bafethu ibalulekile iyona yonke into. Uma ukwazi ukwenza lokho, uma ukwazi ukuhlonipha umuntu omdala, uyophila ingunaphakade. Umuntu omdala uyahlonishwa. Angithi wangithola. Angeke ngande kakhulu kuleyo ngithi bara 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 bara. Umuntu omdala uyahlonishwa bafethu, ngapha uyephi. This is Home Run with Makeba P_M_B. Angihambi ngedwa and angeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala ngingahambi ngedwa. Hamba nabantu abadala, omakhathini, ontshebe, bakhona bangibhekile, la ngikhona bakhona, yonke indawo bakhona. Ngiphuma e-Maritzburg, Pietermaritzburg bafethu, kwaMgwagwa. Ngizalwa yena u-Ene, ufikelaphi, Mama Khathini, ngendlela egrandi. Angithi uyangithola. Bafethu ngiyacela niyiphathe grand bafethu, intwana yakhona le xa e-Pietermaritzburg, eMgungundlovu njengoba ngishilo bafethu. Phuma khona koMgwagwa, koMafakatini, Empophomeni, kwaHhaza, yonke indawo. Isikhothamtshezi, Intabamhlophe ngikhona. Akukho la ngingekho khona bafethu. La eThembisa njengamanje, 1632 Mambisa. Ukuy'phatha kahle bafethu kuyafuneka, ngiyacela bafethu sihloniphe abazali bethu, imindeni nje, imindeni yethu sihloniphe imindeni yethu. Ibaluleke kakhulu leyo nto. Uyobona, ngeke uy'sole, angeke uy'sole. Uma uhlonipha umndeni wakho, ngeke uy'sole mfana. Hloniphe noma wakho. Uma wakho umbonise uthando mfethu, umenzele yonke into uma wakho. Uma kuwukuthi usanaye, uNkulunkulu usamgcinile. Angithi uyangithola. This is Home Run with Makeba P_M_B. Umfana kaFikelaphi noMabonga. Danko.